Ya, uzwa. Manje khona ngisuka la sengisuka. Sengena indlela. Isikhathi angazi ukuthi isikhathi bani ke manje ukuthi ngizama ukubheka lapha isikhathi ngo-6:19. Sisidla amahabula imbongolo enduna manje silibhekise khona lePlumtree. Sengigada, sengichapha phansi ngijabona wona. Khuluma nje ngiyaqoqa. Yebo baba. Ama-cycling stick please intona akavunyelwa. Oh, avunyelwa ngangikwazi. Ungihambele ngangani? All right, ngiyabonga baba. Hayi uthi anti ngiyaqala kwazi lutho ngiyabonga. Okay. Ya. Sengu-toll gate manje. Kuthi uthi ngene ku wrong way la. So ziyabuya la so angakwazi ukuthi njika khona kodwa hayi ngizajika. Yey. Senziyangena i-freeway. Injini manje sichisa. Alibona ibhakani nandi. Plumtree kumba khona i-GPS. Ngombona lapha ngayehla la injini yaziqande. Ngenxa ukuthi namhlanje uma wakhona ngani umfitshane kakhulu so. Sekuseni vuka lithatha qala ajike ephumula lapha. Ukwenza ukuthi ngichisa isinjini. Right. Imilwa. Ade sengihamba ngayele ekhaya. Kisibuze yadlalela ekhaya kadesi. Ya manje ngilapha ePlumtree town nasengisuka sengisekhaya. Sofika sikhathi bani. Umgwaqo khona kusiyithara manje sehamba ngeDusty Road.